Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uphumela obala ngobuhlungu aphila ngaphansi kwabo umculi ongumrapper uSjava ogama lakhe langempela nguJabulani Hadebe kusukela kwasabalala izinsolo zokuthi wadlwengula umculi wehouse owayesithandwa sakhe uLady Zama ogama lakhe langempela nguYamkani Banda. uSjava osanda kwethula ngokusemthethweni inkampani yakhe eCartel 1020 uziqophe ividiyo ezinkundleni zokuxhumana ezwakalisa ubuhlungu bakhe. Waxolisa nakuLady Zama ngobuhlungu amdlulise kubona. Lo mculi bekhuluma okokuqala ngalolu daba emphakathini. Uchaze ngokuqala ngobudlelwane bakhe noLady Zama athe baqala ngo-2017. Uveze ukuthi obekubaxabanisa ukungabi naso isikhathi njengoba engumuntu ogxile kakhulu emculweni awenzayo. Uthe ngesikhathi eqala ukuthandana noLady Zama wamazisa ukuthi unentombi futhi waba umuntu oqondayo lokho. Ngiyacabanga ukuthi okwamphatha kabi wazizwa ebukeleka phansi yilento eyenzeka eSun Arena. Kusho uSjava ebalula isigameko lapho unina uNkosazane Thandi Nkabinde waveza isinqandamathe sikaSjava emcimbini owawubizwa nge-One Night with Sjava owawuseSun Arena ePretoria. Ngemuva lesigameko abantu bababela ezinkundleni zokuxhumana basola uLady Zama ngokujola nomuntu oshadile. uSjava uthe uyaxolisa kuLady Zama ngokumenza azizwe ngenye indlela nokungamthandi ngendlela okwakumele amthande ngayo. Nakuba uSjava exolisile kuLady Zama ngokungamthandi ngendlela okwakumele amthande ngayo, kodwa uyichithile eyokumdlwengula. Uthe ngisho naye uLady Zama uqobo akakaze amtshele ukuthi wamenza wazizwa edlwengulwa. Kangihlangani nento yokuhlukumeza nasemcimbini enginandisa kuyona ngihlale ngihamba phambili ngokuxwayisa ngokuhlukumeza kusukela ekuhlukumezweni kwabantu besifazane, izingane ngize ngibalule notshwala imbala abantu bangihleke, kusho uSjava. Kule video uphinde wacacisa ukuthi akashadile futhi akakaze ashadelwe empilweni yakhe. Lo mculi oseke wahlabana ngendondo yaphesheya kwezilwandle eBET uveze ukuthi selokhu kwasabalala izinsolo zokuthi wadlwengula uLady Zama uphila kabuhlungu. Uthe uselahlekelwe ngokuningi futhi waphuthelwa nayimicimbi eminingi. Kangisebenzi, ngiyafunda emaphepheni kuthiwa ngikhishiwe la ngakhishwa laphaya, kodwa kangikaze nangelilodwa ilanga ngaboshwa. Sengivele njengomuntu odlwengulayo, kusho uSjava othi akasakwazi nokondla umndeni wakhe. Uthe walivula icala lokungcoliswa kwegama lakhe, kodwa akukho okwenzekayo. Amaphoyisa useke wazama ukuxhumana nawo, kodwa akayitholi impendulo eqondile. Kuzokhumbuleka ukuthi uSjava usanda kuhoxiswa ekubeni ingxenye yomdlalo kamabonakude owuchungechunge Uzalo ngenxa yazo izinsolo zokudlwengula, kanti phambilini wahoxiswa kwiCape Town International Jazz Festival. Thank you so much for watching. I hope you did enjoy the video. If you did, please press the subscribe button and the notification bell so you won't miss a thing. Till we meet again. Bye.